Sibheka la uVuyane. Vuyane Melane. Oh, bengaze khona abantu kwaMelane. Isivuyane Melane 3872 uthi ma uphupha umuntu esithi uyagodola ngabe ichaza nina. Ichaza nina. Oh, ichaza ngicabanga cha. So usho lo muntu kungenzeka uzombona lo muntu ogodolayo ukuthi uyagodola noma akakutshela ukuthi uyagodola. Kodwa nake singakusho. Number 1. Into oqala fanele sibe ukuthi uma uphupha umuntu kuwuphawu esingathatha njengolobuma egodola ngoba lokho kungasho ukuthi lo muntu ungenzeka ufulathelwe yidalwa zakhe noma ufulathelwe isidalwa sakhe. Ngoba khumbula ukuthi ngokwesintu uma umuntu uthiwa wembethwe idalwa noma umbethwe imimoya ethile so umeqhela le moya kusho ukuthi siqhelileke. Okay, asithi number 2 uma uphupha futhi ke umuntu kupha lobume egodola lungabuye lusho ukuthi lo muntu loya uzobhekana nezilingo noma nezivivinyo ezinkulu empilweni yakhe. Amahubo 147 verse 17 uyaphonsa isicotho sakhe njengezinhlavu ngubani ongema phambi kwamakhaza akhe uNkulunkulu. 3 kuyenzeka futhi umuphupha umuntu kuba uPaulo bumegodola kwesinye isikhathi ngasho kulo muntu mhlawumbe unempilo ebuthuntu ngenxa yokukhungathwa ubumpofu. Impilo yaloya muntu loya mhlawumbe uyikhungethwe yinkinga yokukhungethwe ubumpofu uyabo noma ubuphofu noma ububha ngabona. Kodwa ke sesi number 4 kungenzeka futhi uphupha umuntu kuba uPaulo bumegodola olusho lo muntu lo usekhahlamezwe yincindezi ubunzima noma zinkathazo nokudumazeka okanye ukudabuka ngenxa yabantu abasondelene naye abangamnikezi uthando noma ukumeseka asuke ekudinga yabona. NgokaMathewu 24 verse 12 ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola uthando kwabaningi. So in English it says the love will grow cold yabo. Number 5 kuyenzeka uma uphupha futhila umuntu kuba uPaulo umegodola osuke ngeliveze lo muntu kungenzeka sewukhishwa inyumbazane kungenzeka wentula uthando nokunakekela noma ukukhathalela futhi akasanakwe umuntu njengamanje. Umshumayeli 4 verse 11 futhi uma ababili belele ndawonye banokufudumala kepha oyedwa angafudumala kanjani na. Number 6 ukuyenzeka futhi umuphupha umuntu uthola ukuthi mhlawumbe kuba uPaulo uhle kwesinye isikhathi uma egodola ngoba lokho lusho lo muntu mhlawumbe uzonethezeka noma uzoba nesikhathi senjabulo ngaphezulu kwesikhathi esinzima abhekene naso. Uthola ukuthi yes, despite the challenges, despite the difficulties abhekene nawo lo muntu unako ukunethezeka noma uzokunaba nokunethezeka nesikhathi esigcwele injabulo. uJobe 24 verse 7 uthi ke ebusuku balala ngqunu bengenangubo bengenanto yokuzisibekela emakhazeni. Siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu akakulona akakubusise usabheka le video.